Nibingelele babukele emakhaya, nibingelela phakathi kohlelo lethu umgwazelo. Babukele emakhaya, nibingelele yona-ke ingwenya edle ezinye ingwenya. Babukele-ke namhlanje sibhalelwe la usisi odabuka le e-Eastern Cape. Ukhala ngokuthi ucela ukuthi azanye ukuxhaswa benomndeni wakhe. Kodwa-ke babukele nane niyazi anginamane angine ngamane. Ngicela sinikeleni khona sike siyoza ukuthi kwenzakala. Kodwa babukele ngicela ningakhohlwa ukusubscribe, ni like, ni comment. Babukele khona-ke nento engifuna ukuyicacisa before singene ohlelweni lwethu la namhlanje. Ngicela nazi ukuthi manisiza anisizi mina noma anisizi uhlelo. Ngicela ukuthi manisiza nizobe nisiza lo muntu odinga ukusizwa, hayi thina. And nemali makuwukuthi khona imali enizobe nimsiza ngayo, nizobe nifake ekhadini lakhe, hayi yethu. And nalento yokuthi nilibele nifakela abantu imali emakhadini abo, ningafakeli lo muntu lo odinga usizo. Leyo nto kumele hambe ivalwe, ngoba kahle kahle leyo nto leyo khona abantu abangenzi ngale ndlela abasuke bekhuluma ngayo. Kodwa-ke kungathiwa ukuthi ngithela inhlabathi ephalishini labantu, akusile iphalishi. Umuzo wena uzophila ngokuthi abantu abasey'nkingeni uhambe ufike ukuthi uzobasiza kanti unamanga ufuna wena imali. Hamba osebenza, uyeke ufuna ukuphila ngey'nkinga zabantu. Danko. Nginibingelele-ke babukele emakhaya, ngibingelela ngaphansi kohlelo lethu umgwazelo. Babukele emakhaya. Namhlanje-ke size kuyena ninjani? Siyaphila njani? Sikhona-ke, hhayi-ke sesize safika-ke njengoba besiceliwe ukuthi nathi sifike la ekhaya. Sike sizosiza isitori sala ekhaya ukuthi sihamba kanjani. Cela uphakamise izwi, qala ichaze igama, chaza ukuthi udabuka kuphi, yabo nje masuyana naloko udaba. NgiwuNonhle wakwaDanisa, ngidabuka e-Eastern Cape, eFlagstaff. Ngicele obhuti ukuthi akangisize, nginengane kama. Kwadlula uma edlula uma iyashiyeka kumi, ngayikhulisa yaze yabandala. Ngithe ngoba sikhulile kwasho ukuthi into ey'ningi ngizamela indaba yokuthi ngishayele i-ID akwenzeki ngoba izinto zashiswa abazali ngoba sengike ngafika sengike ngajohoza. Ngihlela indaba ukuthi kufanele ukuthi ngithathe i-ID yama ngiyokwenza izinto. Bazithatha-ke izinto bayishisa ngile edolobheni ngiyothenga ukudla. Ngabuya seziwumlothe kubonakala isithombe sasisincanyana kodwa sikhombisa ukuthi kuyakhomba ukuthi sisithombe se-ID. Kwawukuthi-ke manje angisenayo into engiqhubeka ngayo engiyaphambili nayo. Useze waba nengane, ngizama nalapho. Waba nengane, ingane manje iyoqala isikolo. Nakhona ngicelile kusashiwo kuthiwa angizame singabi isikhathi eside engakayitholi isitifiketi umntwana. Njengoba ngicela ukuthi ngisizakale ekutheni akwazi ukuthola i-ID. Isimo asisihle nje kahle. Ngiyafisa ukuthi ngithole usizo. Kuningi angazi ngathini ngoba noma ngifisa ukuthi ngingamholela ngafana nokuthi mina ngiyamcinezela mangingathiwa sitholwa uyena kwasho kanjalo ama-social worker ukuthi mangithi ngizama isitifiketi senziwa yimini ukuthi ngingaphansi kwakhe ngiye emaphoyiseni kwathiwa kuyobe ngiyamcinezela ekutheni akwazi yena uma wakhe ukuthi ayithole i-ID because i-process yakhe inde ekutheni athole i-ID. Manje-ke yila ngilimala khona angazi ngachaza ngithini ngiyalucela kakhulu usizo. Okay ma, usisi abazali benabo? Umzali wethu munye. Okay.
So angithi umzali wakho nosisi lo hlala naye. Yeah. Okay. So eHome Affairs maku kanjalo kuke kuthi kudingakala isiqu sakho sokuthi uye khona uphathe ingane ufike ubachazele into eyenzekile. Umntwana uma ngathini ingane yona uhambe nayo isiqu sakho naye uye khona lapho eHome Affairs mase ufike uyabachazela ukuthi abazali bengane ngathini uma wethu usadlula emhlabeni sekusele mina nengane mhlambe nabanye kodwa ke umuntu obheka ingane le ngihlala nayo uyimina so nje besicela ukuthi sicela indlela eningasiza ngayo ukuthi siye phambili. Ngihambile ngalicela lolu sizo even ikhanselele elaphumayo Yeah. lazama ukuthi lingisize uThami Magumane. Yeah. Wazama ukuthi angisize kwasho khona ukuthi cha into abayifunayo idethi yokushona kama nakakhulukazi ukuthi eEastern Cape umama umazi ukuthi uMasibani igama lakho usubungalazi elangempela ukuthi ubani ihlobo nama unazo ihlobo udadewabo kama gcine sesixhumana naye yeah. okhona okuyena ongomdala kubona Yeah. uma sixhumana naye kwawukuthi nathi kushuthi kufanele sizame indlela yokuthi kube khona imali kuze ahambe zonke lezo zinto. Yeah. Le engekhoyo kwayimanje ngikhaliswa izingane eziya kuma special school ezintathu ezami. Ngikhaliswa iTransport kuzona kuyimanje. Kuningi kuhlangene kumina ngoba even ukudla endlini njengoba siwu12 ukudla kuze kungena ngayona le grant yalezi ingane. Yeah. Kube siyaphila. Okay. Kuningi kuhlangahlangene ngiyazama kupatshala ke ngibambe kudedeleke isibhedlele ngala ngihambisa lezi ezibuze zami ngiyabamba ngiyadedela ayikho into ephathekayo engathi nginayo engakwazi ukuthi ingisize ngale kwenhliziyo yami ukuthi ngikwazi ukuthi lezi zinto ziphumelele ngesikhathi. Ngisazama ngoba lo munye kufanele ngiyomfaka esikolweni naye kusasa emanzi Mtoti. Kodwa nakhona kune process yakhona ukuthi uma umfaka fanele angene bese uthola lencwadi ubusuyisa kodokotela bese uyasayinelwa ukuthi awuhambe uye kasasa. Zonke lezo zinto zisube zidinga imali kuyimanje ke nakhona iphelile istationary. Eyokudla ke angayikhuluma ngisho uyikhuluma ngoba ngivele ngithi nje umuntu ethathile islice sesonke njengoba kuJanuary kanti methathe leso slice sonke wadla waphuza lokho okuphuzwayo kuphelile ngoba ayikho nami into engizoyenza. Into ekhona ile ukuthi ngifocus ukuthi abaye esikoleni bathola abakufunayo njengoba mina ngingakwazanga ukuthola ngangizamela khona ukuthi odadewethu bakwazi ukuthi babe nento abanayo. Kuyikona ukuthi ukusebenza ngaqala ngimncane ngasebenza ethemba lethu kodwa ke manje amandla wasekho. Ukungabikho kwawo impilo. So wena makahle kahle usizo ukudinga manje. Ngidinga nje le ID kakhulukazi yabo nje iID iyangilimaza ngoba ukuthonga ngikutholi. Yabo mangikhuluma ngendaba ukuthi ingane yesikolweni uma wayo uyombona ukuthi ngesinye isikhathi uyalala engadlanga ecabanga ukuthi mangithi ingane yesikolweni ngoba kade ngikhuluma ngendaba ukuthi fanele sikwazi ukuthola indlela yokuthi babe nawo umphako because laba bamvele esikolweni sabo kuyakherwa. Njengoba ukukherwa akuphakwa into eyanele ezikoleni ezama special ezama izingane ke ziyayidlela. Kuphakwa into elingene phoqa ukuthi akube nomphako abazokwazi ukuthi bawuphathe. Nale njengoba incane izohamba ngeenyawo lengane ngikhuluma ngayo. Incane izodonsisa intaba iye eNduzondo. Engakubonga kakhulu ukuthi ikwazi ukuthola izimfanelo zayo. Uma wakhe akwazi ukuthola izimfanelo zakhe kuze akwazi ukumbhalisa akwazi ukuthola igrant
kuze akwazi ukumelelana nezinto zengane. Okay. Yona inzinyana udaba lakho ma. Kodwa ke bengizocela ukuthi uke usinike isikhashana. Kahle ngingayibeka kanjani lento? Thina suhlelo kahle alikakabi likhulu. Yebo. Lusafufusa lisasencane. Kodwa ke sizozama nathi ukufaka isandla njengohlelo. Yebo. Kodwa angithandi ukuthi usizo sicele ebantwini ngoba abantu banalento yokujajana yokuthi mhlambe thina mhlambe masicela usizo kubona mhlambe sifunela thina usizo. Thina sifana nezinye inhlelo sihlukile. Ngizocela ukuthi ma njengoba usuchazile walibeka nje esidlangalaleni udaba lakho. Ngizocela ukuthi ele ID nelokunye personal mina ngizokusiza lakho ukuthi ukuthole. Lokho okunye ke mhlambe makuwukuthi khona lapha ekhaya ukhona mhlambe njengoba sinababukela bangaka mhlambe khona ozothi mayizwe udaba lakho afise ukuthi afake isandla naye mhlambe akusize la engakusiza khona. Yila nihlala khona. Iyona indawo enginayo le ngihlala kuyona. Okay. Nalezi ingane inkinga usisi bami laba ababini. Okay. Bese kuba yingane masisonke nje siwu-12. Okay. Nasuswa yini ekhaya la? Ekhaya. Dabuka khona. Ekhaya into eyangisusayo bengingakwazi ukubhekana nobaba omncane. Ngoba insusa yasuka ngayo. Umama nje ngizokubeka kube sobala ukuthi kwathiwa uyathakatha wadutshulwa isandla esadubula umama uyena. Izinto zashiswa ugogo ngoba ecisha ubufakazi. Hayi ngoba ngimsukela ngoba ngikhumbula ukuthi kuthe ngo-99 ngahamba ngaye endiyeni eScottsburg. Because ngangifuna ukubona ukuthi abantu abenza lento ngingagcini ngokukholelwa enhlizweni yami ukuthi uma washona ngifuna ukubabona beyifikela bona mathupha noma ngangafika kumina. Afike kodwa komunye umuntu. Kwawukuthi kuvela igama lokuthi ubesuleleka kwathathwa into yokugqoka ijezi lakhe. Yabo lamajezi asewisile. Kwathathwa lona walisebenza umuntu engalibolekeli ukuthi uzoligqoka welibolekela ukuthi abambe isithunzi sakhe ukuthi kube uyena ovelayo endaweni. Kwaba into ekanjalo. Ngithe mase ngihamba ngase ngiyathola ke ndiyeni lasho ukuthi lizokwenza kanjani angenze ngale ndlela lisho ngayo ngenza wafika kudadewethu lo hleli phansi lo kalama chips wafika kuyena wafike wamchazela umuntu ukuthi cha uma wakho ubulawela into angayazi. Umuntu wafika eyifikela siqo. Wafikele bonke nje bebefika one by one. Lokhu uyena umsusu wendaba. Indaba yonakala ekutheni aphuze. Yila sube sesisho khona ukuthi uyamklinya umbuzo ukuthi wambulalelani. Uyamfikele kusuku bazomklinya. Noma ngingathiwa kusemini mengabe ephuze kakhulu uyafika. Okay. Manje nje sinale yonke inkinga engachazeki kanjalo. Mina ngicina senginale yo enga yokungakuthandi kuye ekhaya. Ngoba angimazi ukuthi egcine vele mina akangithandi ke vele ngoba iqiniso ngiyalazi. Akangithandi ngoba ngeke ngagwabhuluka ngekhathi kushona ubaba wami. Ngathi ngendlela owenza ngayo usuyasikhombisa ngokusobala ukuthi awusidingi. Ngoba kuze kwacaca ukuthi nenxiwa lika mama la ebe okay khona no baba wami
sekuyelakhe ngathi is fine ke seku-right vele nginayo le ndawo umasipala wanginika ukuthi ngihlale kuyona ngizohlala ney'ngane zami if kuthiwa khona into engidingayo ngizolala namhlanje kusengakusasa ngibuyele emuva akusabi mnandi ngoba vele umuntu obesekhona bekungibaba wami bengiyele igunya lokuthi khona yena kwashona yena ngangcwaba yena kwaba ney'nkulumo futhi ngagqiba futhi ngahamba kuze kube yimanje angikaze ngiphinde ngisondele angifisi nanokuthi ngingasondela ngiye ngisho ngithi noma kuthiwa khona iy'nto zesizulu ey'qhamukayo efanele ngizenze ngiye ngithi uma bekhona bephila noma uma elele la khona akangibone la ngihleli khona ukuthi kumele yini ngiye laphaya ngoba mina ngokwami angisakuthandi ngoba ney'ngane zami ubeyijakadise ezenza nje noma yini ayikho nje into emnandi. Okay, indawo le yonke le yini indawo eyami le ukuya phezulu esangweni. Okay. Ngiyabona ukuthi sondelene nendawo ihamba abantu. Wema mina-ke ngumuntu ophiwe ngezinto ey'ningi. Mhlambe kukhona esingakuzama ukuthi uyiphilise ngakho. Noma mhlambe kuyigogogana noma esingakubeka lapha. Mhlambe uyidayisele lokho nalokho mhlambe ama-fried namagwinya. Ukhona umuntu owenza lokho kule ndawo. Obekhona belanga ezansi mosehla. Akasekho. Kuningi ma esingakwenza uyiphilise wena khona la endaweni yakho. Yabo indawo yakho enkulu kanjani? Ngiyayibona inkulu ngoba ngike ngazama ngabona komunye umfana edrobheni ngambuka futhi wangabi namona nokungazisa ukuthi wenza njani ngazenza ingingila ngithi ngenze mhlawumbe 2 years ngagula ngolala esibhedlela ngithe la ngibuya khona kwangabi savuma ukuthi ngibuyele la ngangidayisela khona. No, ayikhuleka mama mina ngizokuguide. Yabo nje la nje ebale. So thi masiphuma la sobabonisa abantu indawo. La ebaleni la. Kumele sivule okusastodlwana esincane. Ngizokuthatha uhambe uyo-register isitolo usibeke la. La ikhoneni. Mina into engizama ukuyifaka kuwena. Ngifuna ukufaka lento yokuyisebenza. Hayi lento yokuyosebenza. Ukusebenza ukubuyisela kahle sisuke sabantu abamnyama seyibuyisele emuva ngokwempilo. Uphile ngathi uboshiwe. Kanti yabo nje njengoba ngizokufaka leli business soba nezinkukhu ezamaqanda soyibona late. Soqala ngeenkukhu lezi ezimbalabala lezi ezenziwa abantu mabeyokwenza izinto zezulu. Mase lezo ke uzoyifuya ungayidedeli. Kodwa ngizokuguide nje ngikubonise ukuthi kwenziwa kanjani. Konke lokho kuzophuma kumina. Yimina engizokwenza. Ngekuncane enginakho. Anginani kodwa ngizozama ukuthi ngifake isandla la ngifaka khona isandla. Yabona. And-ke ngiyathemba ukuthi nohlelo nalo khona la bezofaka khona isandla ukuthi lento engiyishoyo ifezeke ekuhambeni kwesikhathi. So libele nje njalo ngenyanga senza kancane kodwa soze siphumelele. Soqala kancane. Yabo nje umkhukhu kumele ngathini lesingakho namhlanje. I-hardware ikhona la iduzana. Ikhona. Okay. Ayikho ke inkinga. Ngayibeka kanjani lento? Okay. Angenze kanje. Sekungaba ke ebantwini ukuthi bona bafila kanjani. Kodwa umuntu mina angisile umuntu ocelayo usize ebantwini mayisethi imali ucela ukuthi bayifake kumina. Bengizocela ukuthi wena uyikhulumele nabo abantu and
ngathini mabefaka futhi imali abayifaki kumina mina ngathini ngayibeka kanjani mina ngikucela usizo uwena umuntu okhala ngokuthi ucela usizo imali kumele bayifake kuwena hayi kumina mase beyifaka kumina kusho ukuthi bafuna ukundlondlobalisa mina phela ngoba bazoyifaka kumina mina ngizokhipha u10% wemali efakwa abantu you understand ngifuna ukuthi bayifake kuwena personal angithi unalo ikhadi likhona ikhadi nefone number yakho nayo bengisacela ke ungikhiphele kona uzokumemeza la khona la ofuna ukusupporta usisi amsupport na yabo nje u10 rand ngiyacabanga ukuthi nawo mkhulu mehluko ongawenza kodwa nikhumbule njalo angifuni ekugcineni nithini labo 10 rand bafakani bafake mina makuwukuthi i-account le nizoyibona ezobizwa usisi nengizoyifaka la ibhale Mkhize ningayifaki leyo mali i-account ngiba igama uNonhle wakwaDanisa niyezwa ke account enizofaka kuyona Nonhle Danisa hayi kumina mina mangicela imali kumina kunina ngizoyicela kodwa kwamanje ngoba inkosi sangiphile lezi zombili iyangipha nomqondo hayi mhlambe ke mase yabo kodwa ke nangu umala uyacela ukuthi nimxhasa nathi njengohlelo somxhasa hayi somxhasa okunye ke nokunye ke ngicela ukuthi kube uyena kusisi ozonipha ama details sisi ngicela ubaphe iID yakho phinde ubaphe ibank account yakho mase ubapha nephone number yakho ukuze umuntu adouble check ukuthi ngampela ingene kuwena yini ngicela uqale ubaphe iphone number yakho okay ayizokubenda sisi ungayikobheka okay i-bank account ithi Miss N Danisa ithi 230190588 uCapitec ngicela ukuthi ngiyisungusondezeke nobuke kahle angifune ngeke nifake kumina nizoyifaka ikhadi laba leli sisi elikaNonhle wakwaDanisa yebo nayi yona ke babukeli o10 rand la nizobafaka khona not kweyami iaccount ngoba usisi uyena umuntu okhala ngosizo kahle kumele kwenziwe kanje ukuze zonke izinto izoqonda okay iphone number yakho la utholakala khona ukuze mhlambe omunye mayethi naye ufuna uzofaka isandla ndlela yakhe afuna ukuthi axhumane nawe personal noma akuthole ocingweni ifoni engitholakala kuyona ithi 060 45 24 778 cela uphinde iqale phansi 060 060 45 45 24 24 77 8 yona ke inamba usisatholakala kuyona uzophosa ku10 rand mase uyaconfirm ukuthi ufikile yini kuyena usisi uNonhle Nonhle waka Danisa Danisa
nayo futhi i-account izosho njalo ukuthi usisinonhle wakaDanisa. Bafowethu, ngingajabula kakhulu ukuthi usisi alithole usizo. Kukhona okunye ma usafuna ukudlulisa? Bengifuna ukudlulisa ukuthi inamba mangaba i-reporter eyaleli khadi ngoba angifunanga ukuyihlanganisa nale namba le e-grant. Yeah. Inamba yaleli khadi iwu-Telkom. Okay. Le ivele mangaba ngisenza izinto. Okay. So wena khuleka nje ibona bazokuxhuma mase beconfirma yonke into. And futhi inamba yakho usesinonhle atholakala kuyona sizoyibhala khona la nje phansi ngamagama amancane ukuze sonke siyibone. Ngicela ke ukuthi nginibonise ke la besacuphe khona okwesikhashana usesinonhle. Nginibonise nale ndawo engithi ngifuna ukubabekela kuyona igogogo leli abazophanda kulona. Hayi, sesinganikela ke ngakhona ma. Hayi, ungasabi nje ma ukuze ila nhlala khona mala nebawu Sibawu 12. Yeah. Okay. Cela ke siqhubeke. Yona yonke indawo le. iyona yokusuka la ngase-toilet. Okay. Suka la ngase-toilet lapho khona